Sibingelele bafethu. Sibingeleleni. Ngeke ngithi asixoxeni bafethu. Sixoxeni ade ngivocavoce lana. Seyithi angiphumuza umzimba kancane. Yabo nemvula iyasho nayo. Yabo. Ngithi bafethu asixoxeni lempilo. Yabo, yabona kunomuntu othi noma ehleli abuka impilo yakhe isharp, abuka impilo yakhe i-successful kade kuyi-weekend. Ukhohlwe into eziningi, ukhohlwe ukuthi kwenzakalani impilo ade imnandi. Yabona ayikho into ebhlungu njengokulimala ungenalutho. Yabo. Ingekho into ephathekayo uyiphethe esandleni. Yabona ibhlungu bafethu impilo uNkulunkulu wayidala lento wasinikeza yona wasipha yona. Sase sifike emhlabeni sahlangabezana nezinto eziningi esiphile nazo, esiphila ngazo. Ezinye asihloniphi ngoba siyanikezwa isikhathi sitshele kuthiwa uyigade lento ngoba uma uyiphatha kanje izokulimaza. Thina mhlawumbe kwesinye isikhathi sitshe sisile siyazi. Kwesinye isikhathi ke manje sekwaba nento eziningi ke sibuye sizidle zenza imiqondo yethu idungeke ingabe sasebenza ngendlela odalwe ngayo ngoba phela wena wadalwa ngendlela odalwe ngayo. Uma wafaka enye into ke ayisasebenzi ngendlela idalwe ngayo. Phuma esandleni ke lapho siyanhlanhlatha. Yabo. So inzima lempilo bafethu ngoba uyabona ukuhlala wheelchair akumngani nomuntu. Yabo. Omunye umuntu angabuka ngenza lama video abona ukuthi ngoba nakhe akakabi kulesimo. So akuyona into angaloke eyinaka. Kanti mina ngeke ngithi even kumagenge engihleli nawo lana engihlala nawo mase kusukile nje sekusuka lokho bakhulume delela abadelelayo bese ngiyabuke ngibakhumbuza ukuthi yazi madoda angitshela ukuthi mina ngi-example yena ngithi ngiyakhumbula ukuthi ngi-example yeni ngisibonelo igama lami ngusibonelo kodwa mina ngisibonelo kunina isibonelo senu sokuthi nanoma yena oyenzayo behave ngoba nginifundisile nganitshela ukuthi izimo ziningi ezingakwenza ukuthi ube kulesimo engikusona. Yabo. So nanoma yena oyenzayo ibheke ngoba akuthathi i-hour ukuba kulesimo engikusona, thatha iminute. Hlala wheelchair akuthathi isikhathi eside. Ukuthi nje kuqu kancane ukuze uphakame lapho ukwazi ukuhlala kanje. Uzoqala ufathe uvaye lapho udokotela masibuya uhlala kanje ngami. Sekuphelile njalo. Yaqala ke impilo lapho ke. Sihamba ngolayini. Siyagadla. Yabo. Isibonelo mina sokuthi if ngikhuluma kanje nawe wena ubona impilo yakhe isa right. Unenhlanhla ngoba mhlawumbe ngiyakusho lokho. Thina akekho umuntu owakwakufanekisa ukuthi kuyahlalwa ku-wheelchair. Thina nje sibona abantu abahlala kwa-wheelchair ona mhlawumbe umuntu ekhubazekile ezalwe enokukhubazeka. Hayi efikile kubona. Manje sekhona thina ke sifikile kubona. Isesikutshela ukuthi ndoda baso indlela owenza ngayo iyakwenza ukuthi ufane nami. So behave. Uyabona imoto ithoyizi mawulidlala. Ithoyizi mawulidlala uliphusha ulithi likrrr
kukabili kathathu kungafana lathi krr basifapha phambili igingqike lithi. Yabo. Fana njengayo ke imoto mawuyisusa uhamba uthi ufika usuke kahle uthi masuhamba phambili iphenduka ithi uma ngabe wasuka ngendlela errong. Futhi indlela yokusuka ayifani nendlela yokugcina. Ngoba mawusuke wrong nga-endapha ungafikanga phambili, kanti mawusuke kahle nga-endapha ufikile kahle phambili. So asiyibhekeni bafethu nanoma yini esiyenzayo, ngoba uma usukule mpilo le, mina nginenhlanhla ngoba uNkulunkulu namathonga ami futhi bayihlelile into yami. Mhlambe wena yakho izongahlela ngoba mina kwakunesizathu ukuthi njengoba ngusibonela ngiyoba isibonelo. Wena mhlambe ke udumazile, into yakho izomela ningahambi njengami. So mina ngoba sengiyibonile impilo uthi njani, ngiyabuya ngiyakutshela ukuthi hey ndoda, uma ngabe ungayiphethe kahle ziphathe kahle, ngoba kungenzeka wena ungabi ne-second chance. Mina ngaba nenhlanhla ngaba ne-second chance, ngoba ke nginezwe i-second chance angibuye ke ngizokutshela ukuthi hey ndoda, ayimnandi iyashizile. Mina nginenhlanhla ngoba ngiyavuka mhlambe ngigeze, wena mhlawumbe uzovuka ungagezi, uzovuka ungabi ne-energy yokuthi othi ngishaya ama-push up okuvuka, othi ngilula umzimba okuvuka, othi ngiphuza amanzi nanka amaphilisi. Geza, qhubeka uzophinda wakhe le rehab yami lengiyakhile esingisizile kakhulu, wena ongeke uze ukubone lokho. Kodwa mase ngithi manje ukulisha uthi C4 C5 quadriplegia, into ezovela ke ilege engemhlophe, kodwa yibuka ukuthi njani. Noma ukugulishe still kanjalo, ubheke u-C4 C5 unjani, uyeke u-C6 C7, uyeke uthi C4 C5 bese ubuya uzangala ungibuke mina. Njengoba ngisho ukuthi mina mhlawumbe ngisibonele esingcono. Ingakho ke sengithi mina mhlawumbe okwamibile ngcono. Awugawuli uyibheke ndoda. Uma ngabe uphunyukile, ungayitsheli nje uphunyukile, ngeke uphinde futhi uphinde uthi hayi ngoba ngiphunyukile, awuthi ngiphinde ngoba usongabuyi. Mhlawumbe kunikezwe ke i-second chance. Second chance yakho ingahambi ngale ndlela eyiyona. Yabo. Fanele ubonge uNkulunkulu mayisakuphila i-second chance, bese uba isibonelo esihle. Mina ade ngayinakanga lento yamavidiyo. Into engiphatha kabuhlungu ngo-2024 amajita ngendlela asuka ahamba ngayo eba nenkinga yezilonda. Even abantu engibathembile, bahamba. Yabo. Ngobani? Kwesinye isikhathi mhlambe ukuthi usuyazi kanti wazi nakhona ukwazi kwakho kuhambe wahamba kwabe kwaphela engqondweni. Ngoba lempilo lena ayinaxeva, ayinasihlakaniphi. Ikubambe umthetho oqondile nje othe. Waphunyuka wathi zawushaya. Hlonipha. Bese ubheka into yakho. Ngoba wayeke ukuhlonipha, wadlobongela. Yona imi ngomthetho owodwa nje. Wangakwenza ukuthi ngishaya phansi. Thola umhlabathi ngesifuba. Wangayinakekela, wangabehave. Yabhema. So
kuwo konke okwenzayo gawulibheke nyatheliso wekati bese uyawusaba umhlaba ukuthi umhlaba uyahlaba and manje kulesikhathi esiphila kusona kuyabheda wena ade wenze okwrong kule weekend akulula ukuyeka ngiyakwazi iphilile induku ishayile induku inzima ukuphuma kwenduku kodwa ungaphuma neplagi inzima ukuphuma kuyona kodwa ungaphuma if usuyitshelile khona abantu abakubawuyeka ukugwayi into ekuthiwa yiyeke kodwa bawuyeke awuzalwanga futhi ubhema awuzalwanga uphuza into esekhanda kuwena lezo zinto ziyashayana iplagi iyakhohlisana and iyahlalisana wheelchair kunendawo elanga ngakwesami la ngihlala ngakhona kuthiwa ise-KTT uma ngabe kuphele inyanga kubonakala ngerobot la se-KTT lele phansi ukuthi hayi bekuphela inyanga awuyibhekeke nawe ukuthi njengoba irobot la se-KTT makuphela inyanga kubonakala ngalo ukuthi hayi bekuphela inyanga futhi ubone ukuthi hayi bekuphela inyanga ngoba irobot liba la kodwa ubala amamitha obhampu la sobe sebekhona siphathe kahle ubehave ukuze ungafani nami ngoba isihlalo sobukhosi lesengikusona if uhleli kusona akekho ongakuqalazi akekho okubheka kanje mase umbheka ngoba uthi uyambheka bhekele hey subscribe please like this comment siyashisa sinoma ibuthe